Uyakhala uDr 3Second ngokhuzani. Sawubona kuphi nakuphi lapho funye khona lo mbuso njengamanje ukubingelela wena mathinda wacubisa intombi zomqomela amahlaka abanye baqomela imali thubazi. Ngena kwethi ngabe usuku lakho lokuqala la ngicotha enze ukulungela press subscribe button share phinde comment ukhulu na konke umu subscribe ayikhamera khamba usebenza ukuthi kube wena oqala notification masifaka video phambili. uDr 3Second ukhala ngokhuzani uthi hayi cha bafana akasale esayeka useyovinjwa yilolwandle indlela nje enza ngayo abanye abaculi ngeke belibone elidlalayo ngaphandle komushela isikhathi sakhe umntana sekhaya asigxime esihlale kuyona ke ivideo ka Dr 3Second echaza ukuthi ukhuzani cha bafana ngeke nisamenza lutho ngempela manje ngeke nje nisamvimba ngeke nisamenza lutho bambana ivideo umlaleli wami akungichazi uzothwa bafowethu nina nonke baculi myekeni Mabade niza ngemithi chithanga. Chithanga sasebenzi lento inene sana ngisayadukha. Hayi chithanga. Uyizwela abamlaleli wami ukhuzane bevakashele yena ke uDr 3Second lapha nomfowakaNkwanyana uzikode ke echaza ukuthi ke hayi cha bafana nawe kade begayile imithi abayichitha hayi ugayele bani uyoza uchithe hayi ugayele bani ngane wathi asihlangane khona lapha na comment section ungakhohlwa ukupress button la join lapha uphi channel yakhe ihamba phambili 10 rand njalo kuphela kwenyanga na kwethu mina nawe sohlangana lapha na comment section ziqhuthana amalonda zikwaza namalonda